Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. To all the answers, I'm not going to incriminate myself. Looking forward to. Usomabhizinisi wase-Northwest uBrown Mokhotsi kulindeleke ukuthi avele enkantolo yemantshi yaseGoli kusasa ngecala lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Lokhu kulandela ukuboshwa kwakhe ngemuva kokuphothula ubufakazi eKhomishaneni kaMadlanga. Njengoba siyokhethweni lomhla ka-4 kuNovember, into ebalulekile yokuqala ukuthi sikwazi ukubhalisa abantu. I-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal isinxenxe amalungu ayo ukubabonele kubaholi bayo baphambilini abafana nenkosi uAlbert Luthuli kanye noJohn Langalibalele Dube ukuze baphinde basondelane nomphakathi njengoba sekubhekwe okhethweni lohulumeni bezindawo. Iqembu i-EFF useligxeke isinyathelo senhlangano ezimele iHelen Suzman Foundation sokufaka isicelo senkantolo sokufuna kususwe umholi waleli qembu uJulius Malema njengelungu lekhomishana ebhekele ukusebenza kwamajaji iJSC. Asekubingelele sikwamukele ezindaweni zehora lesikhombisa enizifundelwa uSihle wakwaDlamini kanti uza kwethu ositulikela ngolimi lwezimpawu uFortune Madlala. Mbukeli ke masingabe sapholisa amaseko ake sizwe ukuthi iziphi ezihlabahlusile kusihlwa nje. Siqale ngodaba oluthi usomabhizinisi wasesifundazweni iNorthwest uBrown Mokhotsi kulindeleke ukuthi avele ngaphambi kwenkantolo yemantshi yaseGoli kusasa njengoba ebhekene necala lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. UMokhotsi ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngolwesihlanu ngezinsolo zokuthi wasenga ezimithiyo ngokuthi kukhona owayezama ukumsoconga eFosloras ngolwezi nyakenye. Mokhotsi nelikaNgqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu amanye ayehamba phambili ngezinsolo zokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Ngesikhathi eqala ukukhuluma nophiko lezindaba ze-SABC, losomabhizinisi wakhala ngokuthi impilo yakhe isengcupheni kulandela isithangami esenziwe umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. I believe there is a very serious narrative focused on either destroy me or something. You know, they also made a documentary about me, how powerful I am and stuff like that. This morning in Mafike, they broke into a very small shop that I've rented out. I have evidence. Kuthe kusanjalo amaphoyisa athola umbiko wokuhlaselwa kukaMokhotsi eFosloras eGauteng eEast Rand ngolwezi ngonyaka owedlule. When we arrived, we found Mr. Brown Mokhotsi on the scene. And we interviewed him. He alleges that there was a white bakkie that was following him and then started shooting at his vehicle. Amaphoyisa athemva kophenyo kunezinkomba zokuthi uMokhotsi waqamba amanga ngalesi sigameko nokuthi sengathi wasihlela yena mathupha. Preliminary investigations have revealed that the firearm used in the commission of the crime has also been linked to other serious and violent crimes, including cases of murder and attempted murder. uMokhotsi ngomlomo wommeli wakhe usamile ekutheni umsulwa kanti ke kulindele ukuthi avele ngaphambi kwenkantolo yemantshi yaseGoli kusasa. I-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal isinxuse amavolontiya ayo ukuba asike iphethini kulabo abalwela inkululeko okubalwa kubo inkosi uAlbert Luthuli kanye noJohn Langalibalele Dube ngokuxhumana nemphakathi ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo. Lesicelo senziwe ngesikhathi kunomkhankaso weqembu kwaDukuza enyakatho yeTheku njengoba lifuna ukwesekwa komasipala ababangwa kakhulu. Abalandeli be-ANC bahambele umhlangano wamavolontiya obusenkundleni ezemidlalo kwaDukuza ukuseka umkhankaso wokubuyela ebantwini. I-ANC iqinisa imizamo yokwakha kabusha iqembu emazingeni aphansi omphakathi nokubuyisa ithemba. Lokhu kulandela ukukhathazeka okukhulu kwabavoti abangazimisele ngokuvota futhi asebephelelwe ithemba ezikhungweni zezepolitiki.
Ucwaningo lwakamuva le-Human Science Research Council lukhombisa ukuthi abantu abaningi baseNingizimu Afrika, ikakhulukazi intsha, bayangabaza ngokuthi ukhetho luletha ushintsho. I-ANC ithi umkhankaso wayo wakamuva uyingxenye yomzamo wokuxhumana kabusha nemiphakathi. Amavolontiya akhuthazwe ukuthi asondele ebantwini emphakathini. Lo mcimbi ilapho sibiza khona bonke amavolontiya ombutho kaKhongolose sizobanika umhlahlandlela ukuthi njengoba siyokhethweni lomhla ka4 kuNovember into ebalekile yokuqala ukuthi sikwazi ukubhalisa abantu. Lo mkhankaso uza njengoba i-ANC izama ukubuyisa ukuthembeka kwaDukuza njengoba lo masipala uke wabhekana nokungabi nazinzo kwezepolitiki. Lo masipala ube nezimeya ezintathu eminyakeni emihlanu okukhombisa ukuhlukana kwangaphakathi eqenjini okuye kwabangela imbhikisho yomphakathi ngenxa yokungalethwa kwezidingo emphakathini. I-ANC ibithola ukwesekwa okukhulu kwaDukuza kodwa ngenxa yokungabi nazinzo kwaphoqeleka ukuba iphathe lo masipala ngokuhlanganyela namanye amaqembu. Njengamanje i-ANC yenza ukuthi iqinisekise ukuthi kubona bonke omasipala bephethwe yithina nalabo esibahola ngokubambisana nezinye inhlangano nalapho singaphethe khona kodwa esiyinhlangano ephikisayo kubona ukuthi sibhekele ukuthi idingo zabantu ziyenzeka. Amavolontiya e-ANC athi akulungele ukusiza ekwakheni kabusha ukwesekwa kweqembu. Siyavuma ukuthi as ANC sonile sekufuneke ke manje silungise lapho esone khona. Iqembu lithi linethemba lokuthi lizokwenza kahle okhethweni lohulumeni basekhaya yize iSouth African Communist Party inqume ukungenelela ukhetho ngokuzimela. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaDukuza. Alokhu engene njalo amazwi enduduzo ngemuva kokwedlula emhlabeni kalowo owabe nguNdunankulu waseNorth-West uBushi Mape. uMape udlule emhlabeni izolo ebusuku eGoli eseneminyaka engama-60 edla anhlamvana ngemuva kokugula isikhashana. uBushi Mape wazalelwa eVryburg eNorth-West ngo-1957 kanti wayeyingxenye yeziboshwa zokuqala eziyisithupha ze-ANC ezakhululwa ejele iRobben Island kulandela isinqumo sikahulumeni wobandlululo sokukhulula iziboshwa zezombusazwe. uMape wabuyiselwa kwesobundunankulu waseNorth-West ngoNcwaba ngo-2021 esethathe umhlalaphansi. Uhulumeni waseNorth-West uncome igalelo likaMape ekuphathweni kahle kwesifundazwe. During his short stint as Premier of the North-West, he put forth strong good governance practices centered on ethical leadership. I don't remember, as his former spokesperson, defending the indefensible, particularly in relation to cases of corruption, fraud, or any other issue in relation to malfeasance. I-ANC esifundazweni ithi izomkhumbula nangezimfundiso zakhe. The veteran has dedicated his life to the betterment of South Africa and the African National Congress as a movement. We derive solace and comfort from his teachings, his wisdom, which we shall carry as the movement going forward. Amanye amalungu e-ANC nawadlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMape. We also extend our condolences to his family, friends and comrades whom he was with in the struggle and in the trenches. I was encouraged by the likes of Comrade Bushi Mape to go to school and to further my studies and to make sure that I'm able to elaborate and also to be able to interpret the Constitution of the Republic. Amalungiselelo enkonzo yakhe yomngcwabo azomenyezelwa maduze. Sicaphune udaba oluthi iqembu iEFF seligxeke isinyathelo senhlangano ezimele iHelen Suzman Foundation sokufaka isicelo senkantolo sokufuna kususwe umholi waleli qembu uJulius Malema njengelungu lekhomishana ebhekele ukusebenza kwamajaji iJSC. Lenhlangano inikele inkantolo ephakeme yaseWestern Cape iyofaka isimangalo njengoba ithi ngokomthethosisekelo wezwe iPhalamende linesibopho sokunquma ukuthi ingabe uMalema ukulungele yini ukuqhubeka nokuba ingxenye yeJSC. iEFF ithi lenhlangano ikhala ngokuthi ukugxeka kaMalema amalungu ezobulungiswa esihlangalaleni izinkulumo zakhe ezimayelana nezinqumo ezithile zezinkantolo kanye nokuziphatha kwamajaji yikhona ukudicilela phansi isithunzi nokuzimela kwezinkantolo. Leli qembu lithi ngokwalenhlangano kusobala ukuthi amalungu ePhalamende anembono eqinile ngezinkantolo kufanele engafakwa ezinhlakeni eziqapha ukusebenza komthethosisekelo wezwe.
Kuqubuke imibuzo eminingi evela kumalungu ePhalamende mayelana noSofa okuthiwa watholakala uqukethe isamba semali eplazini likaMengameli wezwe iPhalaphala. Kusenjalo ikomiti elibhekele amaphoyisa ePhalamende lisazama ukuthola lo Sofa okuthiwa wawufihle izindodla zamadola aseMelika ePhalaphala. Qubuke indaba zokutholakala kweinkulungwane engama-580 zamadola aseMelika kuSofa. Ngabe usuke ubheka ngenye indlela yini wakho uSofa? Ngabe uSofa usubona njengendawo ephephile ukuba kungakhona ongakufihla kuwo? Lena ngeminye yemibuzo ephakanyiswe amalungu ePhalamende ngesonto ledlule ngenkathi izikhulu zabakwaZidlodlo zivele ngaphambi kwePhalamende ziphelezelwa iIP ebiphethe umbiko wayo omayelana nePhalaphala. And where's the leftover money counted and confiscated as part of evidence? And if not, why not? If not, why not? Everyone knows that money was found in a couch. Waar is die couch? Was this couch actually booked in as part of evidence? Because there's no pictures, nowhere. We don't hear anything about this couch. I'm asking again, almost $500,000 of money. That is a lot of money, and we were told it was stashed in a couch. Ba into engenzeka kuleli kuphela ukuthi lo Sofa ufihle indodla zemali awaziwa ukuthi washo naphi. Where is the Sofa, the coach? The crime we investigated as responded to earlier, it's a house breaking and theft. Yes, indeed, the Sofa, if there's a sofa in a house, it is part of the furniture, but the crime is house breaking and theft, and it's not the theft of the sofa, it's the theft of cash. Okwamanje mbukeli sathi qhu ezitolo okwesikhashana siyabuya futhi nezinye izindaba zosuku ezihlabahlosile ungaphuthelwa. Asiphinde sikubingelele sikwamukele ezindabeni kusihlwa kanti odabeni oluphambili besibike ukuthi usomabhizinisi wase-North West uBrown Mokhotsi kulindeleke ukuthi avele enkantolo yemantshi yaseGoli kusasa ngecala lokuphazamisa ukusebenza komthetho kulandela ukuboshwa kwakhe ngoLwesihlanu kusihlwa. Mbukeli asikhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngobunjalo bazo. AbakwaSidlodlo esifundazweni iLimpopo sebeqinisekisile ukuboshwa kukagogo nomkhulu wentombazanyana eneminyaka emibili ubudala uOmphile Sithole onyamalale ngendlela engaqondakali. Kubikwa ukuthi le ntombazanyana yanyamalala ekhaya kubo eGamabuwe ngaphandle kwaseMokopane khona eLimpopo ngesikhathi ilele nogogo wayo kanye nomkhulu ngasekuzibuleni kwephezulu. Sithole wanyamalala esekhaya likagogo nomkhulu wakhe emasontweni amabili edlule. Abazali ke baOmphile bathi akekho obacaciselayo ngodaba lokuboshwa kwabazali babo. Police came and asked my parents from the community, and the community allowed them to take my parents. But what I've heard from the police, they said they're gonna bring them back. Even now, there's nothing. I'm still waiting for my parents, even now. On Friday, the police, they came here and arrested the grandmother and the grandfather. They did say they're gonna take them for questioning, but they didn't bring them back until so far. That is why as a family we gather here to get the information, but even the police side, no one is informing us or what's going on. Ugogo nomkhulu basola ngokuba budedengu ngokungayinaki ingane. The Limpopo Provincial Commissioner emphasized that police have assembled experienced investigators from Gopan FCS unit who are working around the clock to trace the missing child and establish all circumstances surrounding her disappearance. She reiterated that we remain committed to ensuring that those responsible are brought to book. Ke uphenyo lokuzama ukuthungatha uOmphile. Ugogo nomkhulu ke bazovela enkantolo yemantshi yaseMagwalareng kusasa.
Kusenjalo izishoshovu zomphakathi ezahlukene zihlanganyele ndawonye ukuzokweseka umndeni kaMinenhle Mjali owatholwa esebulewe emzini oseMidrand eGoli ngenyanga edlule ngemuva kwezinsuku enyamalele. Umjali obeneminyaka engama-22 ubudala kusolwa ukuthi wani kubezwa ngokucansi waphinde wahlukunyezwa ngaphambi kokuba abulawe. Ebebezoseka umndeni eMidrand bakhala ngokuhlaselwa ngesihluku kaMinenhle Mjali baphinde bazwakalisa ukukhathazeka ngodlame oluqhubekayo olubhekise kwabesifazane ezweni. Kusolwa ukuthi umjali wanukubezwa ngokucansi lapha egcine khona ngenkani khona waphinde wahlukunyezwa ngaphambi kokuba abulawe. Izishoshovu zamalungelo emphakathini zithi zifuna ubulungiswa ngalesi sihluku. Seems to be it's an increasing issue, or at least being highlighted in our suburb of Noordwijk. And so I'm very passionate about women being empowered and creating a campaign that we speak out when these kinds of things happen. Sokuboshwa abesilisa abane mayelana nalesi sigameko kanti oyedwa kubo usephinduke ufakazi wombuso. Amaphoyisa abophele laba basolwa ngemuva kokutholakala kwephunga elibi emzini okusolwa ukuthi lapho laba besilisa bebekade begcine khona isidumbu sikaMjali nebesisongwe ngamaplastiki izinsuku ezimbalwa. Unina kaMjali uthi into ezobathoba amanxeba ukuthola ubulungiswa ngokubulawa ngesihluku kwendodakazi yabo nokubona ingalo yomthetho idlala indima yayo. What I'm going through is beyond pain, to be honest. I don't wish it for any mother. I'm not wishing it for any mother. However, what I'm looking for is justice. Izakhamuzi zasemjondolo yaseNew Village enomzamo esifundazweni iWestern Cape zithi awukho umnyakazo ezobona wenziwa umasipala kanye nohulumeni ngemuva kokukhahlanyezwa imvula enamandla ebihambisana nomoya ezinsukwini ezimbalwa ezidlule. Namanje usabonakala umonakalo odalwe izikhukhula esifundazweni iWestern Cape. Kule ndawo eyimjondolo yasenomzamo amanzi asamile phakathi kwemizi kanti nodaka lugcwele kuyo yonke indawo. Izakhamuzi ziyazama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Unfortunately, the situation is still the same. People are still staying in their houses with water inside. There is no indication as to when is the city of Cape Town going to assist the community. But at the moment, that nothing is happening. People are still in the situation of staying in their houses with water inside. So there's no progress, anything. Kule zakhamuzi zithi isimo esifana nalesi sesejwayelekile kuzona. Ngihlala apha eNew Village. Ngimhlala apha ndine 15 years. Eleke nyaka xa kunetha indlu yami igcwala amanzi. So bendicela ugovernment xa enoba nayo indawo yoba singabekwa kuyo or asinike iRDP singavuya kakhulu. Abaholi bendawo bathi imndeni isalinde ukuhlinzekwa ngosizo. Disaster management came, I think it was on Wednesday. They asked the community to make some list for all the affected people in the area. The community leaders did exactly that, but at the moment there is no progress. We send the list to them, but not at the moment they don't get anything from disaster management. Kushone abantu abayishumi nanye kulesifundazwe kwathi abanye basala bengondingasithebeni kwacekeleka phansi nenqalasizinda. Ibandla iBible Baptist Church Edenville eGruleni nokuyibandla labantu abasebenzisa ulimi lwezimpawu namhlanje ligubhe iminyaka engama-30 selokulasungulwa. Ibandla leBible Baptist Church of the Deaf lasungulwa ngokulalela umyalelo kaNkulunkulu wokusebenzela umphakathi wezithulu eNingizimu Afrika. We arrived in 1995 and then immediately we put out to the deaf community that what we were doing and planning to do. And the first Sunday was in February of 1996. And one lady came, one deaf lady came. She's actually was here today as well. And the next Sunday, we had 19 deaf. And then from that, it just began to grow. Iminyaka engama-30 leli sonto likhule kanye nomthetho sisekelo wakuleli liyisikhumbuzo sohambo olude olugcine lufika enkululekweni
ukulingana kanye nokuhlonishwa komphakathi wezithulu. Big steps was putting sign language, South African Sign Language, as one of the official languages. But that now needs to be followed up with other laws that will give deaf people the same rights as a hearing person. Leli sonto liphinde libe indawo lapha amalungu ebandla ekwazi ukuthola ukwelulekwa kwengqondo nomphefumulo. Because these 30 years that I've been here, the Lord has been so good in my life. I came here in 1996 and I thank the Lord that I'm able here at this church. This church for the deaf, we understand. We have explanation here. God works in our hearts. We grow. Noma ngabe umdumisa ngamagama aphimiswa ngomlomo noma ngolimi lwezimpawu, uyasho umbhalo ukuthi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayokusindiswa. Ezindabeni ze-SABC, uNondumiso Mkhize Bowe, e-Edenville, eGruleni. Mbukeli ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uma sibuya sobe sikuphathele umhlahlo wesimo sezulu ungayindawo. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona namuhla. Siyabuya ke futhi kusasa uma kubumbana ihora lokuqala emini nezinye izindaba kuze kube ngokuzayo. Usale kahle.